Yebo bhuti wami, igama lami nguZanele Ngwangema. Kodwa abaningi bangazi ngo-Emihle. Yebo bhuti wami, ngibe nginana ngesimo esithize mayelana nomama wami, imvumelwano esasiyenzile ukuthi soqama amanga ukuthi ubaba wangidlwengula, kanti sizokwenza ukuthi senze i-boyfriend yami ilale nami bese sithatha lobo bufakazi lobo siyamsibiyisa emaphoyiseni sakhe statement. Boba into kanjalo nje. Manje bhuti wami, umama usehlala ne-step father, akasangihloniphi kwamina naso lo step father. Manje ngiyabona isivumelwano sami naye asisahambi ngendlela. Bese kuyinto kanjalo nje, akusangisanakwa bhuti wami, mina ngisanakwa sengiyinto nje. Manje angazi ukuthi ngizobe kanjani ngoba ubaba wami ngikhona ukuphila ngaphandle kwakho ngoba uyena manje obenginaka better than lokho abanginaka khona njengamanje. Umama waze wakhala phambi kwamaphoyisa ufuna ukutshela u-anti wami iqiniso khona sizokhipha ubaba wami ejele ngoba ayisekho nento imali engiyitholayo. Yebo anti, nginenkinga la kumele ngikhulume nawe mayelana noma. Yebo sisi. Uma khona angikaze ngidlwengule mina ubaba. Uma wathi angisho njalo ukuze ezokwazi ukuthatha isikhundla sababa esontweni, thathe imali zababa. Hello. Angizwe mina kahle. Ngibingelele babukeli beVumani Film, lo khuluma uVumani wale kwaMhlaba yalingana usona madoda le phansi emangozi, kodwa ke asikho lapho. Siswami ngibingelele nje, ngibonga ukuthi ufikile la. Ungawuchazela umbukeli nje umlandisi ukuthi yini namhlanje ekubeka la kulesihlalo kulesikhathi. Bhuti wami, igama lami nguZanele Ngwangema, kodwa abaningi bangazi ngo-Emihle. Yebo bhuti wami, nenkinga la mayelana nomama wami, isivumelwano esasenza phakathi kwethu mayelana nobaba wami wayemfundisi inhloso yemali. Manje umama wami usethole u-step father. Step father siphoyisa, sinengane engaphansi kwami, yazi singaphansi kwamancane. Manje bhuti wami, umama wami sesinezivumelwano sokuthi uzokunika imali engaphezulu kwaleyo baba wami obenginika yona ngoba bomfundisi, ukuthi ngimbophise ngithi wangidlwengula. Manje bhuti wami, ngiyabona ukuthi lento umama wami akasayenzi njengoba besivumelene ngayo. Imali akasanginiki ngokwanginelisa, akasangenzeli nezinto bengithembise zona. Kunalokho imali uyidla nale step father sami. So manje bhuti wami, cabanga ukuzotshela u-anti wami iqiniso ukuthi ngikhona sizokhipha ubaba wami ejele ngoba ngiyabona ukuthi lento eyenza la phakathi kwethu nomama ayisahambisani nendlela esavumelana ngayo. Bhuti wami, nginenkinga kanjalo. Sekusikhathi singakanani babakhe nimbophisile? Bhuti wami, sengiyonyana uhafu, nginamahloni nanokumbona nje bhuti wami, ngibona. Ngisaba nje ukuthi anti uzongibuka kanjani. Ingabe yonke lento ulandisa umbukeli kwenzakalani, nenza kanjani ukuze ubaba wakhe egcine eboshiwe, akadlengulanga ngisho njalo? Yebo bhuti wami, angidlengulanga. Kwenzeka kanjani? Yini naye iyenzeka yonke lento le ukuze ni-convince ukuthi ubaba wakhe ukurephile? Ngoba phela kunamaphoyisa, kunodokotela, zonke lezo zinto. Yebo bhuti wami, lana ngiyi-day, ngichaza kanje, ngiyi-day ngangibuya esikolweni futhi umama wami ekhaya. So umama wami wangibizela eceleni wangibuza ukuthi nginalo yini boyfriend. I was like ngathuka ukuthi why umama wami ngibuza lento, mhlawumbe khona yini imkhonda seyibona. Sengibiza eceleni wangicela ukuthi asibe nesivumelwano esithize phakathi kwethu sokuthi mina ngikhona ukuthi ngilale ne-boyfriend yami ukuze ngizothi ubaba wami ungidlwengulile. Manje bhuti wami, ngase ngicela i-boyfriend yami leyo bhuti wami, ngayicela ukuthi sibhukhe umama ngithiwa sithembisa imali ukuthi sokhona ukuthi usibhukhe, ngihambe ukuthi ngokhona ukuthi ngibreakwe yona i-boyfriend yami ngoba bengihlola bhuti wami vele before. Wena. Yebo bhuti wami, manje-ke mengihlolwa-ke kwaphoqa ukuthi-ke umama wami
angiyeke yonke lonto ngenhloso yemali bhuti wami. Ngahamba-ke usabhukha savumelana ne-boyfriend yami. Umama wasibhukhela la kumele siye khona ne-boyfriend. Ase umama wami wathola ithuba vele ngoba ubaba wami wayesawumfundisi ngaleso sikhathi. Umfundisi wayengumfundisi before. Yebo bhuti wami. So ngase savumelana-ke nomama wami ngalithatha i-boyfriend yami mina ngakhuluma nayo. Sahamba sabhokha bhuti wami. Ngalelo langa-ke wathi umama ngumtshela ngoba sesikhuluma vele efonini. Wathi umama ngumtshela bese ukuthi bhuti wami sengifise kwenzakile lokho abesivumelane ngakho. Busendaleni. Yebo bhuti wami. Bese ngithatha ubufakazi lo ngithathe lo bufakazi lo bese silalile-ke sesenzile ne-boyfriend yami lento amele siyenze. Wathi umama wami athatha ifoni ngase ngakhulumela eceleni ngamtshela ukuthi hayi bhuti wami sesiyenzile into kumele ngiyenze. Bhuti wami ngoba wathi ngingagezi umama wami ngaleso sikhathi. Savumelana ngalokho. Ukuthi ungagezi. Wase-ke ngahamba wathi asihlangane wangifonela wasihlangane e-private hospital yangabhuti wami eThekwini engimenshini yekodwa. Yebo bhuti wami ngoba kunodokotela wayezomkhokhela u-6,000 ngaleso sikhathi ukuthi abhale statement ngobaba wami ukuthi uyena wakhipha ama-results. Yebo bhuti wami. So kwaba into kanjalo. Kuba manje ngiyabona ukuthi umama wami yonke lento sasivumalanile sesiyenza manje ayisahambi ngohlelo ngoba umama wami usethole omunye ubaba stepfather kumina. Yebo bhuti wami manje i-stepfather sinengane vele eceleni. I-stepfather sidla imali naso njengamanje ngiyabona ukuthi yonke imali le besivumelane ngayo isingaphansi kwale ngisho ubaba wami obenginikayo. Uba nodla imali umama udla imali ne-stepfather nengane ngoba ubaba mhlambe ngizwe ukuthi ubaba umfundisi khona umsebenzi obewenza. Bhuti wami ubeyiphoyisa ubaba wami uboshiwe. Bhuti wami ubaba wami umfundisi Stepfather. Stepfather besiphoyisa bhuti wami. Ngiyabona ukuthi ayi akusahambi ngakho bhuti wami yonke kade ngithembiswe umama wami ayisenzeki and ngiyabona nami ngiyayithanda izinto njengezinye izingane and bengibona imali bhuti wami nami ngiyeke imali umama wami sesivumelene. So ngaze ngaluza intombi bami ngenhloso yemali. Ngiyabona ukuthi yonke kade ngiyenza ayisangisi indawo. I-boyfriend yakho ngabe usathandana naye? Bhuti wami saba ney'nkinga bhuti wami ngasho ngamtshela ngoba I think naye wayebona ukuthi lento engangiyenza wangaqhamuka sengivumbuka nje sengijuma. Wase kwaba ney'nkinga nje bhuti wami sayeka. Kwaba ney'nkinga ngoba vele nami sengibona imali sengithola imali ngaleso sikhathi. Manje ezeboshwe kuba kwakho kwenzakalani mhlampe ngoba ngiyacabanga ukuthi namaphoyisa anendlela aphenya ngayo. Bhuti wami kwaba lula mingumlahlisi bhuti wami ngichazelile ukuthi ubaba i-stepfather sami lesi siyiphoyisa vele. So kwaba lula ngoba vele i-stepfather ukuthi sikhona sithathele ubufakazi benze iqiniso ngoba sasiyiphoyisa vele sasithandana noma wami. Kwaba lula-ke bhuti wami bathatha lobo bufakazi-ke babusebenzisa. Wase-ke ubaba wami wahamba kanjalo bhuti wami. Imali nje zesonto ubaba wami umfundisi zonke bazidla boyi-2. Ngiyabona ukuthi le nto ayisangisebenzeli ngoba kwaqale kwahamba kahle bhuti wami yonke into kwahamba kahle. Emva kwalapho-ke kwashintsha izinto bhuti wami nami ngaxake ukuthi waye umama kulinyanga ngifayile imali kanje wayesengibekela iy'tori-ke bhuti wami senginey'tori ey'thize. Ubaba wabekunika malini? Bengini-1.5 ngenyanga. Manje umama wangithembisa ukuthi uzonginika imali engango-2.4. Bhuti wami into kanjalo nje manje ngiyabona ukuthi into eyiningi ayisenzeki bhuti wami nobaba wami bedlala indima enkulu kumina. I-stepfather-ke ngiyabona ukuthi asisangisizi ngalutho naso ngoba umama waze wakhala phambi kwamaphoyisa and kwakubuhlungu kakhulu ngoba wayefuna ukwenza istatement sibe iqiniso ngoba i-stepfather sasingazi ukuthi amanga noma iqiniso lento esasiyenza. Sasazi ukuthi iqiniso lento ubaba wayenza kimi ngoba ubaba baze bamlanda emsebenzini ngoba wayesebenza umsebenzi woba yi-land surveyor. Bhuti wami bamlanda emsebenzini babemshaya phambi kwami bhuti wami kwakubuhlungu kakhulu ngoba kwangenza ngaba nesilonda sokuthi umama wakhombisa olinye iside kumina kodwa ngamukela ngoba ngenhloso yemali. Bhuti wami kwabuhlungu kakhulu
ubaba bami baze bamshaya phambi kwami bamshaya bhuti wami kwaze kwadabuka iy'mpahla ebese kudabuka iy'mpahla bhuti wami phambi kwami kwaze kwaphuma igazi ayokho wayengabuki lapha bhuti wami ubaba bami bemenza lento abamenza kwaze kwavela ngisho bhuti wami into ethe phecelezi phambi kwami waze wathi umama uyindoda ngalento ubaba wami ngenzanga lutho manje ngiyabona ukuthi ubaba wami lento ayihlalele ejele ayikho kodwa manje ngifuna ukutshela u-anti wami iqiniso khona sizokhipha ubaba wami ejele ngoba ayisekho nento imali engiyitholayo sengithola nemali ethe uba ngaphansi ayisangisizi ngalutho ngifuna ukubuyisa ubaba wami bhuti wami wavele benganelisa kuphela bengisadidwe imali nami ngenhloso yoba ingane kwababuhlungu kakhulu ngoba ubaba wami wayekhala edabukisa esedabuka impahla ephuma igazi eyiyo yonke into bhuti wami phambi kwami ngilazi iqiniso kodwa ngithule ngenhloso yemali bhuti wami abantu babethi akashawe anqume ngoba lento le yayizoba into ejwayelekayo emphakathini wayethi akashawe abe isibonelo emphakathini bhuti wami inhliziyo yami yayibuhlungu kakhulu ngoba ngangilazi iqiniso and ubaba wami loya ngangazi ukuthi yonke lento lesiyenzayo ekugcineni ngangazi ukuthi izongibeka la kodwa ngenhloso yemali ngenza bhuti wami ngibonga khona ukuthi ubaba wami usaphila la khona ngoba abazi bagcine bengayenzanga izinto ababethi abazenza umphakathi bethi akabulawe lo muntu lo akashiswe bhuti wami okuhlungu kakhulu phambi kwami ngobuhlungu kakhulu ngoba njengamanje angazi ukuthi ngenze njani ngoba umama asangenzeli yonke into ade ngithembise yona esikoleni ngabe mhlambe ukuhamba kanjani awuphazamisekanga khona bhuti ngiwaphazamiseka kusaqala ngoba ngangisana leso sithombe sokuthi ngangibona lento yenzeka phambi kwami mhlambe ngaba abangane abakubuzanga ukuthi awungempela babakho uyenzile lento omakhelwana uyenzile ngempela lento ebo khona umama wakwangibuza nabangani bami babengathanda ukuthi yabo bebuza imibuzo personal kumina kodwa babebona ukuthi ngi down and ngangasayi nabe emhlolweni yonke lento sasiyenza kwangasafani sengihlala ekhaya base bangibuza umama wangibuza ukuthi kwenzakalani ngobaba wami ngoba babebona yonke into wayenza base bamlanda emsebenzini bhuti wami ngibuhlungu kakhulu nje into eyenza phambi kwabami phambi komphakathi nasemaphoyiseni manje la uma sebemthatha bhuti wami sekuyothethwa icala uma umana walweni icala ngoba vele wayenomeli owayepenile vele futhi vele kwakukholakala nami indlela istatement sasibhalwe ngayo ubaba wami ugwetshwe and 15 years ngoba ngibona ngisasokola manje nje bhuti wami nganothi uyophela nilo 15 years siningabi leso sikhathi ngoba kusawu1.5 nje bhuti wami ngane ngizoyenze njalo 15 years mningi kakhulu empilweni yami ngoba lezi zinto ayisahambi ngohlelo mningi kakhulu nje kumina so ukube nemali uyayithola ngabe kushuthi awulivezi leqiniso ngabe khona ngiyenza kodwa ngaba ngiculisekile kodwa ngabe ngiyenza ngoba imali nami ngingane kodwa bengizobona mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi ukuthi akukho right kodwa imali bhuti wami ngenza noma yini for imali babukela ubheka ukuthi into oyithandayo noma into oyifunayo ayikufaki yini enkingeni kusasa noma ayikuthwesa umthwalo ngaphezulu kwakho mina ngiyabo side kabi lesikhathi leso baba wami ezoboshwa mina ngihleli into engekho imali angisayithola ngendlela bengithenjiswe ngayo mhlambe ngikuzwa ukuthi ubaba benenkonzo bewumuntu oyimfundisi lapha umama uyihola kanjani inkonzo ngabe mhlambe kwenzakalani enkonzweni bhuti wami uma into ayenzayo njengamanje ushumayela ngaye ngisho ubaba esontweni usevele esiyophambi kwabazalwane sonke isikamiso ukuthi ubaba wangigwengula usembeka ngaphambi kwabazalwane nje imali yonke ithathwa uyena ahambe uyidlana le stepfather bese akasenzi into eyisaqala ngakhona so nje bhuti wami ayisekho into esengiyibona mina isasalami nami esikoleni angisaliboni isebenza ufunda ugrade bamani bhuti wami ngifunda ugrade 9 Ngamte kanjalo nje manje ufuna ukukhuluma no-aunti angikhulumele noma ngoba ngingikwazi ukuthi ngingamphile ngaphandle kwababa ngoba uyena obekwazi ukuthi engenzele izinto engaphezulu kwalezi ade esengenzela zona umama manje nale stepfather. Ngabe ukhonza mhlawumbe ukhonza kaShembe eZayoni mhlawumbe welisele emaromeni echibini. But ngisonto eZayoni ngasekhaya kodwa ngenimention igama lesonto.
yebo nami ngisonta lapho. Umama ushaya istashi uyajoyina yakhe ube muhle. Ya ngizothi ngoba vele yena bengithi bomama mfundisi esontweni. Ngithi bomama uhlonipheke kakhulu phambi kwenkonzo nje azibaziwa nobaba. Ayilindekanga yonke lento lesontweni. Nami ubhlungu ba ngiyalazi iqiniso nami. Mesenza lento phambi kwabantu ngivele ngizomama ushona phansi bhuti wami. South Africa, Ningizimu Afrika. Awucabange uqokile kahle umuhle ngaphandle yathi ngaphakathi ubolile. Ngiye ngiyibuze nje ukuthi kuthini umuntu efa wazi ukuthi wena umfayela upoison. Umuntu eshayiswa imoto wazi ukuthi wena ohamba oyenza imikhuba ukuthi afe lo muntu ashayiswa imoto. Siswami ngiyafisa ukuthi u-anti wakhe alwazi lolu daba lolu ngoba usho ukuthi mhlawumbe abekho mhlawumbe ubaba omncane obungabatshela ngoba ufisa ukuthi utshele u-anti wakho noma mhlawumbe abazali bakama wakho ukuze ubatshele. Bakhona bhuti wami kodwa ngiyabona ukuthi ngebe ngisize nabo ngoba umama ngizothi umuntu o-powerful kakhulu ekutheni ukuthi kugcine yena. So ngiyabona ukuthi futhi uzokhuluma mesebona u-anti ngoba u-anti uyena osondelene naye kakhulu. Ngingakhona ukuthi akhulume naye am-understandise nesimo esengibhekene naso manje. Manje uyena ungakwazi ukukhuluma naye laba abanye vele abahlali nabegcini manje u-anti vele usondelene naye nala ahlala ngakhona. Uyena umuntu ongakwazi ukuba open kuyena. Hey ubabukeli imali babukeli wadala imali. Kunzima yonke lento yenza ingenxa yemali siswami ukuba nje imali nawe mhlawumbe awuvumelanga ukuthi umama ethi imali ngizongeza imali engangizoyinyusa enye into ngicanga ukuthi into eyakushaya ukuthi babukeli kubalekile ukuthi seneliseke yilokho esinakho ngaso sonke isikhathi uyabona. So manje ubaba mengaphuma ucanga ukuthi ngizobhekana kanjani uke waya khona ukuthi uyombheka ejele. Bhuti wami ngaye bhuti wami ayilindelanga yonke into eyayenzeka lapha ngaye kuyena wafike wangicela bhuti wami wangicela ukuthi ngikhulume iqiniso ngoba ngiyalazi iqiniso. And wakusaqala bhuti wami umama esangithembisela uzoyithembiso vele ngangengikwazi ukukhuluma ngaleso sikhathi ngoba vele nami ngangisanokuthi ngizoba nemali. Ngangivele ngangiyombonela khona ukuthi uright ngoba khona ngangitshontshile vele ukumbona. Usuqala ungidlule mbeza. Umama yena ngabe uyayi ukumbona mhlawumbe. Akayi bhuti wami akayi. And futhi uma ngaqala ukukhuluma ngaye nje ungibeka le eceleni and futhi uthi uyasikhumbula isivumelwano sethu ngizosuke mina ngesikhathi leso sivumelwano ubaba wakho uzoyibona uzowenza njani mina into engizoyenza kuwena ngizokubulala. Awu. Bhuti wami ubuhlungu kakhulu ubuhlungu. Siswami ngabe mhlawumbe ubaba akakulandisanga ukuthi kwenzakalani lapha ejele uphatheke kahle uphatheke kanjani ngoba umuntu obewumfundisi la ngaphandle mhlawumbe lapha ngaphakathi akafikanga wajika wabenyini. Cha bhuti wami into wangitshela yona wangitshela ukuthi akazange ashintshe futhi angiqhubeke ngihlala okholweni ngibe ngingane ekholo ngikholelwe uNkulunkulu. Ngenze yonke imiyalelo yaNkulunkulu naye futhi uzowenza kanjalo useze into engizwayo ngaphakathi ukuthi useze wanebandla lakhe ngaphakathi yona into engijabulisayo leyo ngoba usahlalile okholweni and usamkhola uNkulunkulu ukuthi konke okwenzakalayo kwenzela ngentando yaNkulunkulu. And lawo mazwi bhuti wami angithinta kakhulu ngoba njalo uma ngimbona ngiba nokuthi ngiyalazi iqiniso kodwa yena uhleze engicela ethi angihambe ngokukhuluma iqiniso and lokho kuzongenza ukuthi phambi kwaNkulunkulu ngibe msulu ngoba vele nami ngiyasibona isono sami. Umama wami ke lokho akwenzayo njengamanje ukhombisa ukuthi akasenandaba nayo yonke into nje akasanginaki ngisho ukunginaka bhuti wami indaba yesikole ngithe ngiyacindezela ngisho esikoleni ngoba ngiyacabanga ngobaba wami kubuhlungu ubaba wami gazi lo kubuhlungu kakhulu bhuti wami. Hey ubabukeli niyabona ukuthi imali idala yonke lento sungaze ufaka umuntu etilongweni ngenxa yemali umuntu ashayela into angayazi imali owadala imali South Africa uyabona izinto ukubona ukuthi lezi zihlasimulisa umzimba kodwa ke wena sisami ngokwakho ngabe yonke lento le ishintshe kanjani impilo yakho nje?
ingibonisa okuningi bhuti wami, ingibonisa okuningi ukuthi maningi ama-challenges esibhekana nawo empilweni ekumele ngenxa zemali. Ngikhombisa okuningi bhuti wami ukuthi ngingenzi into ngenxa zemali ngize ngigcine ngenza izono phambi kwaNkulunkulu ngoba nami bhuti wami ingane okholwayo vele. Ingane okholwayo. So akusizi ngoba sengikholwa ngiyapretenda kusangisizi ngalutho. Ngase ngenza nabazalwane isilima nganokuthi ngizothini bese kuthiwa ngikhiphe iqiniso abazalwane bazongibuka kanjani. So impilo yami ishintshile nganokuthi ngizobe nani sibuyele esimeni ngoba nginamahloni ngisho kumbuka ubaba mengifikile ngizomvakashela. So nje umama uyayo kuyambona ubaba? Akayi baba akayi mingayiqala nje indaba yakhe uvela ngibhekisele ngibeka lena nje angifuna ukuthi ngize ngiqhubeke ukuthi angifisi ngisho ukuhlala naye ungibona ngisho uma ngicabanga ngisho ukuhamba ekhaya. So angazi ukuthi ngimise kanjani. Ngabe mhlambe stepfather uya la kuhlala khona stepfather noma mhlambe kwenze njani uma ufuna ukubonana? Stepfather sinawo umuzi ngoba vele sinengane ngesikwazi ukuthi sithathe naleyo ngane sihlale ndawonye kodwa imali ngiyabona ukuthi imali eningisebenza kwi-stepfather nayo ingane eyenzeka kubaba phambi kwami ngilazi iqiniso ebuhlungu kakhulu. Seswami ngiyacabanga uma singamoshi isikhathi asivele simfonele antu wakho ngicela nje ungifayile inamba la uvale inamba la simfonele uanti wakho udayelele yona la yonke indlela idlula la bebabukela abanye bombona abanye bafisa ukumbona ngiyabonga. Press any 2 keys to get this welcome tone at R6 per month. Bing. T's and C's apply. Let's go. Let's go. Hello? Uyaphila mama? Yaphunjani? Ngiyaphila. Yebo. Yebo. Mama la nginengane la ethi uantwayo wena iyakwangema ngabe ayazi entombazana? Ngiyayazi. Ithi ifuna ukukhuluma nawe nje ibeke udaba layo lutha lube bucayi mhlambe ngingakunikeza isikhathi nikhulume nayo. Okay, ungayinika. Bunjani auntie? Ngiyaphila sis. Ngiyaphila auntie. Mama. Auntie nginenkinga la kumele ngikhulume nawe mayelana noma. Yebo sis. Uma sekhona angikaze ngidlwengule mina ubaba. Uma wathi angisho njalo ukuze ezokwazi ukuthatha isikhundla sababa esontweni ethathe imali zababa. Hayibo. Angizwe mina kahle. Hayibo. Auntie ngiyacela abantu ukuthi ungangithethisi ngoba nami vele angisekho right okwamanje angikho right. Ngidinga ubaba ambheke. Wema. Kanti unjani lo mama ngempela? Hayibo. Anti futhi umama basangihloniphi nale stepfather basangihloniphi sebedla imali bonke ngoba yonke imali manje awayengithembise yona uma siya kulengane ya stepfather kanye naye ubaba mina angisatholi lutho njengamanje. Hayibo. Kodwa into ekathiwani lena ofuna uma wakho? Usekhaya ngoba stepfather mhlasi off uhleli naso. Hayibo. Kodwa uNkulunkulu wami. Hayibo. Kodwa uma wakho angayenza kanjani into kanjena? Angayenza kanjani into kanjena? Hayibo, emva kwezinto ey'njalo sesidlule kuzona, ezinto ey'ngeke sesidlule kuzona. Waze wathi futhi angicela i-boyfriend yami ukuthi ngenze nayo lento ukuze kuzothatha ubufakazi kube ngathi ubaba bami wangidlwengula. Nkosi yami. Kodwa le nkazi
ngamvikela ekuqaleni. Ngamvikela uma wakho yeso. Uma wakho ngamfuna ehamba nendoda yeso. Bebhukhe khona. Ngababamba ngiphume edrobheni yeso. Ngamsola kancane lo mfazi ukuthi ukhohlakele, ukukhohlakele, ngeke ngamsola. Kodwa futhi hayi uthi ngilaliswe yabo lonto ngoba phela ngiyitshela mina ukuthi nje hayi iphutha okanye mhlawumbe into engekho yabo lonto leyo. Bo anti ngoba futhi umana uyena futhi wathi ngicela i-boyfriend wami ukuthi senze into kanjalo futhi ngiyacela abantu ukuthi ungikhulumele naye ngisaba ngisho ukumbuka ubaba even ngisho ngimvakashele ejele ngivela nginikeze nje ukuthi ngibone esinye isithombe enhlizweni yami ngibe nalokho lekhathi ethathu emsebenzini eshawa okubuhlungu kakhulu anti ngoba ngiyalazi iqiniso manje ngifuna ukutshela uma ukuthi ngikhathele lempilo engiphilayo mina sebedlala ngami manje. Kodwa uNkulunkulu wami into sathiwani lena uNkulunkulu wami sathiwani ngempela lento lena awema Auntie yeah ngicombuza ufree nini awema ufree nini because ngicanga lento la isidinga amaphoyisa nengane sambeni sonke lapha nawe ube khona ukuphuma ubaba. Ngizoqala ngithethe kuqala inhlelo zami ngicela ngibuke ukuthi uma kanjani. Ngizomazisa yena ugeli ngizomazisa ngempela ngizomazisa. Yena useyubuyela kuthina because ingane ihlukumezekile uyabona lonto. Angikwazi ngisho ukukhuluma yabo manje angikwazi ukukhuluma ikhanda liyazula ikhanda angibazi ngizonza njalo. Uyabona isimo umfowethu akusona njengamanje waboshwa 15 years. 15 years eboshelwa yona lento le. Ubhadlile unale inkinga abhekene nazo ejele usanda kugwaza khona ngaphakathi. Uyabona angilali ebusuku ngithandaza umfowethu akafuna ukuphola ngaphakathi aphume ngoba kahle vele sibonile thina ekhaya ukuthi ngeke umfowethu ayenze lento le yabo umuntu wakini mawuzalwa naye uyakwazi ukumbona. Ingane yakini uyibona incane ikhula ukuthi inhloboni. Umfowethu nje akayona lo hlobo lolo ngangibonile mina kodwa sasifathini phela ngoba phela umthetho uhamba ngendlela yawo. Ngiyabe ngicela mama ukuthi usheshe ubuyele usi-update ukuthi so free nini kodwa sizohamba yabo. So hayi yabona igazi lami lavele ngiyabona nje ngiyasangana ke manje ngiyasangana qobo. Yehlisa umoya ngoba ingane ngoba ikutshela ithembe wena ube ingatshela abanye yabo ingatsheli wena but ithembe wena kumele uqine wena ube strong isithombe sayo yabo umuntu ozobe strength sayo kahle yabona. Hayi akhululeke emihle akhululeke. Akaqala wesamncane kakhulu lesikhathi. Ngiyabonakala wabona sasisho nathi ukuthi ngeke. Wabonakala kana ukuthi ufidiwe ukwazi ukukhuluma kodwa wawubona ilengane ngathi fidiwe nje into ikhulumayo. Hayi siyabonga antu wakhe ube right amen. Okay ngiyabonga. At least antu wakho uzokhona ukuthi abe ngakuwena akakuthethisanga kakhulu yabona. Then sicela ukuthi sheshe ubuyele kuthina mase kwenza ukuthi niyahamba yabona. Khona silunga lento bawakhaphuma. Butwana niyazi usezowakwazi nokugwaza. Butwana ngiphatha buhlungu lokho. Ungakwazi wena. Bengingakwazi ngoba ngicela ukumbona ngingangedluli. Yebo, ngiphatha kabuhlungu. Babukeli siyamthanda nonke la nikhona Africa yonke. Noma abukuphi lapho ucomment sakubona comment yakhe ithi negative or positive siyayibona. uNkulunkulu anibusise nonke.